Libanga iLembe Lakwa Biyela olundubu sawubona kuphi nakuphi lafunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena ke umathinto xa usidomza umqhamela behlaka abanye zabaqhamela imali ubuwazi ngana kwethu ngabe uqala uthi press subscribe button share phinda comment like okhulu nakho konke subscribe like imali khamba kodwa ke sisonze kube wena uqala uthola notification uma sefala ivideo hamba phambili. Umculo kaMaskandi waziwa ngokudla ingqepho phinde bewunontanda kubuwa and nangapha kwezokukhuluma quality umfowabo Biyela ke ojwayele ukuba namazwi nje akha isikhathi esiningi ubeke eseveza obala inkinga abhekane nayo khathi ebheke enquthu wasekhipha statement esithi Ep530 Shembe is the way zishisa zonke ingoma track 1 2 track 6 konke kwenzeke siyoshaya ingoma enquthu waseveza ke izithombe ze-Hilux lapha ke iLegend 50 ishayisile singazi noma ishayisiwe noma ishayisile kodwa mlaleli wami njengobona ke ezithombeni sungahlaziya ke na ukuthi ngempela ishayisile imoto noma iyona eshayisiwe. Cha, uquality kulonyaka uhambe namabhadi impela alandelana unyaka wakhe nje cishe wami uzokhumbula mlaleli wami ukuthi ke uke wathi ukuthinta lukhuzana lapha ngesandla esiqinile lapha waphinde waxolisa futhi njengoba ke esephinde manje wavela lapha eshayise imoto uzokhumbula ukuthi yona iBM futhi le eyakhe ebhala ubhovi ke yashayisa yaphinde yadutshulwa kamasha engasakhumbuli ukuthi idutshulwe inyaka enye noma kulonyaka. Ngiyafisa ukuthi ngizwe icomment yakho lapha nomlaleli wami kwi-comment section kodwa njengamanje ngicela ukuthi usubscribe ushare uphinde ucomment ulike ivideo yethu ngivumele umlaleli wami ngibambe la ivideo yanamuhla ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.